ihambe ishintshe sengashintshela ngapha bayazi nje abantu awazi nokuthi ababuke bohlelo lakho bayazi ukuthi kusengena ayi kulungile unyukile emlonyeni wengwenya ngamandla kaNkuluNkulu neinyanyaza kithi ngicine ngagcina ngikwazile ukuthi ngisizakale kule yankinga engangibhekene nayo. Mina ngithi ngizobona umfana lo yana ngangithethisa ngaphela lapha emfuleni kwayo enza lezi zinto engayizabisisi. Kodwa ke ngoba sekukhona wena kulungile. Futhi ungiqemani impela. Hayi angifuni uqamba manga. Cha ngiyaphila nje impela. Ngiyaphila nje impela ngisenankinga nencu sekwadlula konke lokho akungibambile ngalesa sikhathi. Manje umfana lo nomba naye. Oh cha la sengilebe ukuxoxa Nkosi yami indaba zami sengikhohlwa kuyilona udaba esize ngalo la ekhaya. Cha ubhuti lo akaphathekile kahle. Kodwa akangifuni ungena ngize ngibe deep ukuthi akaphathekile kahle kanjani kodwa ke sike samchaza Umbetho yithunze limnyama njengesimo somuntu ongathi walithola ndawo nathize lihamba bese lizovala simo sezinto zakho bese ngathi into zakho ingangalunga ngathi singahlangahlangana nje yonke into usuyayizama ephambili ngathi njengomuntu ongathi usuke phezulu wazothanqazeka phansi njengomuntu ophelelwe yikho konke kade nakho imizamo uyizama ngathi ihlehlele emuva yikho into eyenzeka ngesimo sempilo yakho ngicela mkhulu ukuthi ungavumi ngekhanda kodwa makuvele okwazi one by one uthi Makhosi ungangilindi ngize ngiqede thokoza ke Makhosi ngizophinda ke uthi umuntu omdala mangilandela isimo sempilo yakho khehla ngithola uyisimo somuntu ongathi umbetho yithunze limnyama njengesimo somuntu ongathi kodwa yithunzi lelo walithola ngokwembatha nomuntu wesifazane mangithi ngiyalandela ngoba amathunzi ke ahlukana kodwa leli livela njengethunzi ongathi walithola ngokwembatha nomuntu wesifazane umuntu omdala hamba lizovala simo sezinto zakho bese ngathi into zakho ingaba mnyama imizamo yakho yonke izama uma ngithi ngiyabheka ngathi usimo somuntu okwazamela nje isimo sento eyisikole njengesimo somuntu ongathi kufuneka aphuma hambe yofunda kodwa yonke lento iyacikiza kwathi igama lakhe livele into lezi qhaqhaqha lezi zama computer wagcina uba isimo somuntu ongathi manje ugcine sengasaphelele endaweni esesikoleni ngempela kwakho ngoba isimo somuntu ongathi uzama isimo sento engathi ukushayela mangithi ngiyalandela umsebenzi okwenza ngathi umsebenzi okushayela umuntu omdala mangithi ngiyaphinda ngiyayilandela isimo sempilo yakho uthi umuntu omdala ngathi isimo sezinto ezizinkinga iqala emva kokuthi wena ube isimo somuntu ongathi ubushayela ngathi khona isimo somuntu esifazana ubembatha nayo ngathi isimo somuntu ongekho ongemuhle kahle ngathi isimo somuntu ongathi unezinto esiyayithiza ayisebenzisayo zase ziyakweleka mkhulu njengoba uhlala uza amahlomba akho ngathi ayakusinda ngathi khona umthwalo uthwele uyabona konke lento lesimo lento wayithola kulomuntu ngamanje hamba bese izohlala kabi kube ngathi ngagqilaza mkhulu okungangokuthi noma uthi uyabamba bamba lokho ngamantombazana amancane ngithola ngathi nesitho sakho sangase sihamba bese uba isimo sengathi ayisavuki manje noma uthi uhlangabezana nesimo sami besifazane engazi ukuthi mhlawumbe ngizothi isimo sento enjani kodwa manje ngiyalandela isimo somuntu ongathi unesimo sento ayigcinile egcekeni thizeni ahlala kulo okunesimo sento engathi ivaliwe khona phakathi ngathi kunesimo sezinto ezikhona ezivale isebenzisayo ngathi isimo somuntu onomcebo kodwa ongezanga kahle kuye ohamba besimo somuntu ongathi umbatha la ngoba uthi umuntu ngesikhathi embatha nawe engathi ube nesimo sento engathi uyayizwa ngathi ngena ngesitho sakho sangaphambili ngathi iyasibamba ngizwa ngithina kodwa wanganaka wayethi mhlambe kwenzeka into ejwayelekile emkhulu kodwa ukuthi umuntu omdala lesimo salento ihambe yaze usala kuwe njengesimo sento eyithunzi ngoba wesikhathi uzwe ngathi khona isimo sento engathi iyakulandela noma uhamba uzwe wesikhathi mangakhona umuntu ongathi uyakumemeza lesimo salomuntu akazange azakuthola uphumula ngoba useyitshela ukuthi isimo somuntu ongathi uzophila naye kuze kube kakade njengoba ubona ngathi ngisho nesimo sabantu bayakubaleka nabantu osufuna kuba isimo sento umsebenzi bonala nje isimo sangathi bahlangana behlwa negama lakho usuvukele izitha ngisho ekhaya ngisho endaweni lapho phila khona mkhulu angazi noma mkhulu konke lokho engikwazi engivezayo mhlambe noma engizothi kuveza omkhulu uyakwazi noma uyakubona na ngiyakwazi Makhosi ngoba namanje uthi uma ngingena lapha mkhulu ngiyezwa ngathi kwamina ngishaya uva hlala ushaye isimo sento uva ngathi lesimo salomuntu unayo indawo ukukhafula ukushaya wethuke wesabe ngathi khona into ozoyibona Makhosi kunjalo ke mkhulu lento umuntu kwenzile impela kakhulwana udinga nje usizo lokwelasha ngathi kodwa ngakuthola izinto mhlambe ngoba abanye abantu bayahlola kodwa uthola ukuthi abayikholwa kahle mkhulu lento yokuthi mhlambe izinto esizibona zizo ngiyayithanda kube ngathi umuntu ungamnikeza izinto ezizomenza ukuthi abone yena ukuthi lento engikhuluma ngayo ikhona mangabe imnikeza izinto zokuyiklina ngoba umuntu nomuntu ophilayo unalo idlozi ahamba nalo uyabona nothi ukuthi abantu abanedlozi zangoma kuphela umuntu nomuntu ophilayo unalo idlozi ahamba nalo lele likwazi ukuthi wena mkhulu mhlambe uzothatha indlela engalungile uze kukhona into ekuphikisayo ilelo dlozi ngesilungu bathi guardian angel kusuke kuyidlozi lakini lelo liphila kuwe just that lelo mhlambe suke lingekho active ukuthi lingasebenza ngabantu kodwa likhona for ukugada uyabona uma ngabe umuntu ngimnikeza imithi ngithi akake thathe le mithi ayisebenzise ngisuke ngifuna lelo dlozi libe active ngoba ukungcola komuntu ukublockeka kwedlozi kwe communication between yena nedlozi lakhe kwe connection
lokho kwenza ukuthi into zakhe bese ziyaphambana nokuzwa njengoba ubona into zakhe ngathi ziyaphambana sekunomkhathi phakathi kwakhe nezidala zakubo ngoba manje use umuntu ongathi ugadwe yilento ahamba nalo la seliyaqhela lona kuyi yabona njengoba liqhelile ke kuyi yikho ehlela inkinga phezulu kwenkinga ngoba lithe mase libona kubusi yikho kwamadle siwabiza ngeyithutha asisho kabomkhulu kodwa siwabiza ngeyithutha ngokuthi uxolise nje ukungena olimini mina ngisuyena futhi angisiwa kubo futhi asihlobene asazani ngiyamqala ke mina bengimqala since kade efika ekuthini ebhalele kuthina saxoxa naye kodwa izinto ozibona la ithe same thing angixoxele yona ngazi ukuthi ubukhona ngesikhathi esixoxele inkinga abhekene nayo ngoba lo muntu okhuluma ngaye wesifazane ogange ngaye into asixoxele yona ngathi ubukhona yonke into okhuluma ngayo oyibonayo la ithi exactly usisokhulile futhi lo mdala bekuyini mkhulu ukuxakeka khehla noma bekwenzekani and izinto seziyapeta zonke njengoba yonke into ungathatha ukhona ngoba angathatha ucuthile usilalele esixoxela ngenkinga bheka ngoba uchaza exactly chaza nje exactly yimbi kodwa lento yazi ubulala ikusasa lengane ngoba phela lo muntu uyavela njengoba khuluma naye njengoba ngimbhekela uyavela ngiyambona nje usisi nje yonke le ukuthi kunento kushusha ukuthi vele ngokuchaza kwakhe nje kuthina ukuvezile ukuthi kune room ebelingangenwa khona la kade ehlala khona ngoba livela ngibona izinto nje lapha ngathi izinto eziwu6 ezihlala phakathi kuwona lo la gumbu leli ayi enduthathe okunywa kulandelisa lengane isihambi ziyodwa ihamba nento ethize manje okuyiyona unevala into zakhe imgadi le konke lapha hamba khona noma esuthumelele isicelo somsebenzi le ndikuhambe kuvala yona phambili kodwa ke ngiyacabanga ukuthi mase yonke into oyikhulumile iyona futhi ngathi ubukhona ngeke sangena kakhulu kosekwenzekile noma ungaqhubeka sixoxe ngakho kodwa nje mina ngisasibona isidingo sokuthi sixoxe kakhulu ngakho kodwa sesifuna ukuthola lapha ukuthi kuyo yonke into oyibonile ngabe sikhona nesixazululo uzokwazi ukuthi axazululeke inkinga yakhe Sanibingelela ke babukeli bakwaJabulile Jule TV. Unimela impela ke sewuyena umuzi wamthabela khona le mntu batube ngoma iqosha ngoma zinyo professional lazo khona nesigodi ngaphansi kwentaba uMaqhutshana. Sesiphinde sabuya impela ke sithimba la kwaJabulile Jule TV. Babukeli bakwaJabulile Jule TV niyazi insizwa eke yasibhalela ngenhloso ukuthi ifuna usizo into zayo ehambe kahle. Siye sakhetha ngempela ke abaphathi beJabulile Jule TV baye bakhetha ngempela umlaphi wendabuko ebecatshwa ukuthi iyena ozokwazi ukuthi asisizele lensizwa efika ikhala ngokuthi into zayihambe kahle since yathandana nowesifazane wasebhalitho owathwebula inhlanhla yayo kodwa ngale kokukhuluma kakhulu nokugeqa amaqbula ngoba insizwa ikhona sizokwazi ukuthi siyithathe siphose ngaphakathi la okuyikhona khona esiyalelwe inina babukeli baJabulile Jule TV because inamba etonyuliwe inamba ekuyiyona yona enike nasendela yona ku inbox wethu so iyona number ke efoneliwe njengamanje silama ngibuka le ndawo esikuyona la kusenanda kuthiwa kuphi setafuleni ya ngathi kuthiwa setafuleni so ngale kokukhuluma kakhulu sizoyithatha insizwa mase sikwazi ukuthi siphoseke ngaphakathi ukuze sibone ukuthi angeke akwazi ukuthi umfowethu asizakale ngale kokukhuluma kakhulu ogeqa amagula ake siyithathe insizwa siphoseke nawo ngaphakathi kwethu ayikho la mfethu yikho la mfethu esithunywe khona usizo lakho lula esithunywe khona abahlangana ngaphakathi ilanga limi ngenhla ha yashisa
Sanibonani. Uyaphila sisemncane? Sikhulekile ekhaya koMahlobo. Qo. Okay. Awungasondela futhi. Sanibonani. Ngadonsa mhlawumbe lesihlalo. Okay. Omunye mhlawumbe angahlala khona. Awu. Noma lapha. Yeah. Sanibonani. Sewavuka emaqandeni ndoda. Cha nami yazalo ngisathukile ukuthi manje ngiyabuka lobuso bakho ngathi ngiyabazi kodwa manje ngitshela ukuthi ngifica la kanti phela mangaphosisi ngake ngafika kuwena kudala ngangama nomkhulu sakufica lapha kwenye indawo le lapha ngase ngithusi ngekhohlwa bathi eMount Royal yes so la inanda ngiyatiteka kanjani hawo izimo ihambe ishintshe sengashintshela ngapha bayazi nje abantu awazi nokuthi ababuke bohlelo lakho bayazi ukuthi kusengena ayi kulungile unyukile emlonyeni wengwenye ngamandla kaNkuluNkulu neinyanyaza kithi ngicine ngagcina ngikwazile ukuthi ngisizakale kule yankinga engangibhekene nayo. Mina ngiyathi ngizobona umfana lo yana ngangithethisa ngaphela lapha emfuleni kwayo enza lezi zinto engayizamisisi. Kodwa ke ngoba sekukhona wena kulungile. Futhi ngimqemani impela. Hayi angifuni uqamba manga. Cha ngiyaphila nje impela. Ngiyaphila nje impela ngisenankinga nencu. Sekwadlula konke lokho kwakungibambile ngalesa sikhathi. Manje umfana lo nohamba naye. Oh cha la sengilibele ukuxoxa Nkosi yami indaba zami sengikhohlwa kuyilona udaba esize ngalo la ekhaya. Cha ubhuti lo akaphathekile kahle. Kodwa akangifuni ungena ngize ngibe deep ukuthi akaphathekile kahle kanjani kodwa ke sike samchaza noma ngathi inamba yakho because mina ngagcina ngayisavanga ngicabanga nabaphathi bayisave ngazi kodwa inamba yakho sishuthi ngisho ngithi siphinde sanikezwa ababukeli beJabulutho TV njengoba ubona ngama namakhamera namhlanje so ibona basiyalele kwena ukuthi iwena ozokwazi ukuthi usisizele ubhuti lo esihamba naye kodwa ke sizocela ukuthi siqale sihlole size emakhosini uzohlola emincane kangaka ubukeke emincane nje bakithi abazali baphi behamba nani nodwa bazothini mona waphela kwazi ingane encane nje ingavelize yodwa nje thiwe izohlola yiphutha ke lenzi ya khona kunjalo kodwa ke siyacela ukuthi ngoba nakho sesihambe sasafika naye masingahamba naye sithi sibuyela naye emuva umehluko usukhona ngoba naye ngicabanga ukuthi uthembele kuthina nathi sithembele kubabukeli nakuthi ukufika kwethu la ekhaya koMahlobo kufanele sithi siphuma umehluko sibe siubona hayi ngakuye masazi ke kodwa sina into ethi so hamba umehluko sesubona since sake sakubona usizo omunye futhi since sikubuyalelwe ababukeli beJabulutho TV hayi cha labo babukeli beni basesebezoze bengenze igcine ngivumeke nalobo uqhafa ngoba futhi bangibona impela njengomelapho wapha ngoba phela sekuphindisa ibibi manje ubeletha abantu lapha ngini futhi singasho futhi ke bayeza nje nabantu abaqhamuka lapha abanye bayabonga impela kulolu hlelo lakho omkhulu manje kanti uhlelo lakho libonakala ngisho phesha noma kufika ngisho abantu abaqhamuka ku-UK behlole efonini ayi angifuni ukuqamba manga masuke sikhuluma ngeJabulutho TV ibukwa kakhulu international ngoba nabakwamanye amazwe bayabuka suke singakhulumi ngohlelo noma ngechannel ebukwa eSouth Africa kuphela but nabakwamanye amazwe bayabuka futhi bayalandela kakhulu so ngeke ukhulume ngeUK kuphela noma ngabantu abaphesheya kuphela iJabulutho TV ibukwa all over umhlaba wonke international
ngiyabona ngiyaxakeka bathi hayi sakubona lapha kuJabulu Juli ngeke uJabulu Juli ifike kanjani phesheya usuphuma phesheya kodwa mase uchaza sengiyeza hayi asingapholisa amaseko undodana lo ngicabanga ake ngimemeze uthwasa nje mhlambe banihole niyesikolweni ngoba wena awukwazi phela lapha ngazile mina ngabe ngishika bengiphuma kuqala ukuthi hayi mfethu siphume esijike sithi yabo manje solo hayi ngiyalahleka hayi uthwasa ha ngicela ungithathele ubhodi lona nanampa abantu ubayise ngesikolweni ngilungise ngizohlola sibeke nogwayi wami lapha usicela ngiyangeli sesikolweni Yabuya ngithemba. Liyabuya. Hayi liyabuya ithemba. Yikho la. Hayi, singena hlale ngapha ngala noma. Okay, yes. Asmo. Hlala ngala. Hlala ngalathi. Mfethu. Hayi mase ngibona kunje mfethu angifuni ungasho. Ikhona into ethi kimi uzosizakala. Namngathamba ngithamba nje. Hayi ikhona into ethi kimi uzosizakala. Ngake ngabona kusizakala umkhulu la. Mhlambe mina ke mhlambe wena ngiyaza umazi. Ngake ngafika ke mina la mhlambe uduzile ingxoxo yethu ikhomba ukuthi siyazana lapha. Ngake ngafika kuyena uMakhosi lo. Umkhulu wayidlisiwe, idliswe elinyike lama 2K. Isikhathi eside nje. Izinto ingahambi kahle kodwa since umkhulu wafika kwakhipha idliso into ezazinjani. Yebo wena. Hayi. Sesiphinde sivakashelwa yini bakithi hayi. Yebo. Ey. Sesiphinde safika. Hey madoda. Mina ngagcina kudala phela. Kusena nothwasa umkhizi. Sekusele nangumbuyazi noShandu ngabe. Ikhafti ngihleli kanjani mase ihleli kanje? Buyazi. Akwazi phela. Vele nenze nje izinto nibeke noma kanjani. Inqondo yami shana. Sengize ngiyaqoqa. Izinto zami ngasho ngathi ayibohlala ezilungile bakuthi. Ngibeni ngalaleli nje. Kodwa ke vele seniyahamba. Akusempofu. Shit. Nansi into engizonichazela nobuthwasa. Njoba nazo simahlola la esigodlweni nani niyahlola. Kodwa ke buya ngapha msuguqa eminyango shana. Ukunichazela angifuna amadlozeni eJabe ebone sengathi mhlambe ngiyaweya. Njoba nazo mahlola esigodlweni sihlola sonke. Qala nina njengoba nizofunda phela ukwelapha. Kodwa namhlanje nizoke ningahloli ngoba laba abantu bahamba nalobo buxhafa nina. Nisebasha kulomsebenzi nosuke niveze nezinto okungamele ivele ibokwabantu kanti lo msebenzi ufuna ukuhlonishwa nizophuma nje ngizomhlolela ngedwa ngiyabonga nawo nogwayi ngibekele ngomhlolela ngedwa ngizohlola kulabo abalandelayo so ngingakhuleka ngizonibiza mase kufanele nikhiphe imithi ningabi kudeke bakithi ningahlali phansi niyazi amathosa wahlali phansi ningathi manibona nitholele freedom ukuthi ngiyahlola ngapha bese impepho iphi la ayikho impepho nje nomngane ikhona ile khona se hayi ayikho inkinga mkhulu vele akuhlola impepho sesisuke senza phela ngipheni futhi umatshiso
Ngilandeleni Phuthuma. Akawaphethe amakhandlela mfuthu. Siyaswaphethe. Akawaphethe. Aswaphethe. Okusho ukuthi mhlambe ngingasebenzisa isithunywa ke ngoba uma ngihlola ngedlozi kufuneka kube khona amakhandlela. Sisebenzisa amakhandlela amhlophe amabili okuyaye kube la kumalume nela kubo senze ukuthi kuvele ezidalweni ngapha nangapha ukuthi inkinga yakhe iphi. Ngiyabona. Ke mhlambe ngizokhuleka. Ake ngilinde lezi ingane iqhamuke nempepho ke kodwa. Hayi, ngizwa kahle. Kodwa nje uma ngabe ngikhuleka ngisebenzisa isithunywa uma ngishisa impepho ngisebenzisa idlozi kodwa mabe uthola ukuthi ngizoyilalisa nayo sengiyodonsa ngesithunywa uma ngabe idlozi lala ngoba kuyenzeka lale phela ngoba lifuna izibani lezi ezimhlophe thokoza kahle. Hayi. Ngizwa kahle. Ungawuvali mkhulukhuleka. Ningabi kude njalo ngoba niyazi makwenzeka kuphuma imithi angikho imithi mina. Ngizoyazi kanjani mayikhiwa yini? Celela abalapho belinde bo. Hayi, nizongixolela ke ngiyaye ngithi untongela mangabe ngizohlola. Lokhu sifikile la into enginothisa akuhlezi kuba ngena abantu baphuma phela ngamonothisa ukuthi sokusifikile bangena baphuma. Mkhulu kubhizi kakhulu lapha. Kubhizi kakhulu. Nani ke nje nenza kwaba busy kakhulu. Ukuhloleleni leli lubukizwe lonke ngempela ngangithi uyadlala mkhulu. Ngoba nenza kwaba busy kakhulu impela abantu baphuma bangena kuze kube namhlanje abantu bakajabula uJulie hayi ngisho ngababuza mkhulu nalaba abanye bazoku-inbox abasho bathi bazohamba beyokubonga. Ungenxa nje yini imisebenzi yeni ukuthi nanithi nisiza umkhulu kanti anibona ukuthi senisiza abantu abaningi South Africa yonke ngicela kufuneke nabo benibonge ngoba kunabantu okufuneka ngabe bafile bebulawa idliso kodwa ngamandla ajabula uJulie bayaphila. Banqabelana lapha abantu bebona umkhulu ekhishwa idliso. Baphila ngempela phemandonto abadala. Bayaphila ngempela abantu. Owangabanini umkhulu isibongo sakhe ngifune ngoba ngizodinga isakhe nesako malume. Isako malume lesingisibiza ubuthelisi. Bese hayi ungasachazi ke. Bese sokubamba imboni bengifuna izibongo zonke. Umililo kwaye lamathwasa vela buya ubeke emsamo kanti lapha bayawubhema laba bantu. Angazi ke noma niyakwazi ukuhlabelela ngiyengicule ngoba ngisuke ngifuna ukusondeza isithunywa ngoba hayi ngisobhimba nje siya. Manifika ngisuke ngumuntu nje phaqa. Sobhimba bese ngiyimemeza ke nyanya. Sobhimba siya. Hayi ngizothi nje kanti kathathu. Kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami mangihambi mihla yonke kanye nawe Nkosi yami. Baba uNkulunkulu namandla uNkulunkulu okhokho uNkulunkulu endala zonke ngaphansi komthunzelanga baba siyakhuleka smart sizwe phambi kobuso bakho mdali wezulu umhlaba nanku umsebenzi wazise yihlule esinyeni sikamama kuba ngiyosebenza ngabantwana babantu abagula enyameni nasemphefumulweni nathi smart sizwe bonke abongena bejabule bophuma bejabula ngaphandle kokuqonda nokuhlanipha kwami kepha konke kuyokwenziwa vele emseni wakho nasentandeni yakho. Ngiyacela ngilozo kulungumemezela isimo seyithunywe nezidala zasekhaya zahlangana zangithosa nomsebenzi bayisondele phakathi kwale ndawo nangumntwana abantu enginephatha ledokotela ezofuna simo sosizo smart sizwe ngiyacela Nkosi usisize konke okuqhatha nokubulalisa kodwa uvezile kuzo isimo sempilo yakhe phambili yamemeza ngilezo kukhanya ngiyacela Nkosi njengamanje ube nami ungabhekisi edoni iphambi zami zasezweni ngumntwana omncane ophile emhlabeni nokona lapha Jehova uthatha isipho kwencwadi yasemazweni ungigeze ungihlambulule isimo somzimba wakho wenza ube yithempeli lakhe elingcwele elikulungele kusebenza ngeenkinga zabantwana babantu manje uzobe phakade amen amen. Lamathwasa ungafunga ukuthi ayayidla lempepho kanjani manje ngendlela esheshe iphele ngawo ngithenga lena enkulu kodwa nje hayi jike kufana sheshe iphele nayo sheshe iphele baqede yakubo yasemakubo uphinde bezoqeda nale yamika makhosi amakhulu siyakhuleka ke kunabantu abadala siyakhuleka ishintshane zombani nabo mavula kuvalwe emzini amadoda nengqondo ezasha amaphode isimo sezisa sikhuleka bontombi lomahlobo mpangazisa sikhuleka komgenge umlondo nodondaba sikhuleka komdletshe abafuyi bamathi songelihle ngisatheni ngembethini thongo lenyanga yangilapha ukukhuma lo mntungu umzilikazi amashone phansi amhlaba lingapha
Ngiyakhuluma amakhosi amakhulu ngikho wona kwamavula kuvalwe emzini emadoda ingqoleza shaya amaphathi isimo sezithi umndeni nomuntu aphansi ikwazi zomfuna na umntwana ngene phansi emsesigulu senezofuna simo sosizo abantu abadala. Ngiyacela ke nina indlondlo inkuthi nisondele nimkhanisele umntwana ukuthi ngabe kwenze njani isimeni sempilo yakhe ngicela ngaqhubeni niqalekise ukuthi akasiphethe isimo seyibani. Kepha ngicela kusebenza ingilo zokuthana izingilozo ezinamandla ingilozo zikamoya ngokubambisana nesimo sedlozi lomndeni nomndaba mathunga amakhulu ngicela nisondele nonke bogogo nokhulu siyaphaphatha ke nangumntwana ngicela isibongo sakhe futhi wakabuthelezi. Sikuya nakubona ke omnyama nakanqongelele okumnandi ngamundi siyakhuleka bosondile. Sondelani hlanga nesimo sethu ngilala ekhaya khanyise nangumntwana ngine pha ngicela ungilulele inyawo omkhulu. Into ozoyenza ke mkhulu ngoba ngibona ngathi usemncane nje uzomlekelela nawe bhuti. Usutshela abakuboke. Uzothi makuvela into yaziyo 1 by 1 uthi makhosi ongakwazi usho ukuthi awukwazi kodwa ke asivumelana ukuthi lokho sikwenza ngemvumo yabazali bakho ukuthi lento iyenziwe ibuka abantu ngoba akuyona into engiyithakaselayo kodwa angisathanda ukuphoxa abantu abangikhethile ukuthi ngenze lo msebenzi kodwa okunye omakujula makuya ngokujula sekuthi mhlawumbe uyageza noma kwenzakalani lokho kuzokwenziwa ngeke bekubone ngokuphelele lokho kokuhlola kodwa ngiqenjwa only ngemvumo yabazali bakhe ngabe bavumelene naleso simo. Ucanti bazoba nenkinga abazali? Ngeke babe nayo. Ngeke benankinga. Ngoba phela lo hlelo lalomfana mina bengithi incane. Lubonakala ngisho phesheya mkhulu ngenzela ukuthi siqhubeka ube wazi ukuthi abantu bazolibona udaba lakho kodwa ke ungakhali emhlabeni sonke sinenkinga nami nje ngikusebenza nginenkinga ngokwami. Thokozana. Ayike. Makhosi amakhulu nangumntwana ngicela ukhanyise ukuthi ngabe kwenze njani isimeni sempilo yakhe abantu abadala. Uthi umuntu omdala ke mkhulu mangabe ngigijima ngesimo sempilo yakho khehla. Hambe ngizothola ube isimo somuntu ongathi umbethe yithunze limnyama njengesimo somuntu ongathi walithola ndawana thize lahamba bese kuzovala simo seinto zakho bese ngathi into zakho ingangalunga ngathi zingahlangahlangana nje yonke into othi uyayizama ephambili ngathi njengomuntu ongathi usuke phezulu wazothanqazeka phansi njengomuntu ophelelwe yikho konke kade nakho imizamo oyizama ngathi ihlehlele emuva ayikho into eyenzeka ngesimo sempilo yakho. Ngicela mkhulu ukuthi ungavumi ngekhanda kodwa makuvele kwazi 1 by 1 uthi makhosi ungangilindi ngize ngiqede Thokoza ke. Makhosi. Ngizophinda ke uthi umuntu omdala mangilandela isimo sempilo yakho khehla ngithola uyisimo somuntu ongathi umbethe yithunze limnyama njengesimo somuntu ongathi kodwa yithunzi lelo walithola ngokwembatha nomuntu wesifazane mangithi ngiyalandela ngoba amathunzi ke ahlukene kodwa leli ivela njengethunzi ongathi walithola ngokwembatha umuntu wesifazane umuntu omdala hamba lizovala simo seinto zakho bese ngathi into zakho ingaba mnyama imizamo yakho yonke izama uma ngithi ngiyabheka ngathi usimo somuntu okwazamela nje isimo sento eyisikole njengesimo somuntu ongathi kufuneka aphuma hambe yofunda kodwa yonke lento iyacikiza kwathi igama lakhe alivele into lezi xhaxhaxa lezi zama computer wagcina uba isimo somuntu ongathi manje ugcine sengasaphelele endaweni esesikoleni ngempela kwakho ngoba isimo somuntu ongathi uzama isimo sento engathi ukushayela mangithi ngiyalandela umsebenzi okwenza ngathi umsebenzi wokushayela umuntu omdala mangithi ngiyaphinda ngiyayilandela isimo sempilo yakho uthi umuntu omdala ngathi isimo sezinto ezizinkinga iqala emva kokuthi wena ube isimo somuntu ongathi ubushayela ngathi khona isimo somuntu esifazana ubembatha nawe ngathi isimo somuntu ongekho ongemuhle kahle ngathi isimo somuntu ongathi nezinto esiyayithiza ayisebenzisayo zase ziyakweleka mkhulu njengoba uhlala uza amahlombe akho ngathi ayakusinda ngathi khona umthwalo uthwele uyabona konke lesimo lento wayithola kulomuntu ngamanje hamba bese izohlala kabi kube ngathi ngagqilaza mkhulu okungangokuthi noma uthi uyabamba lokho ngamantombazana amancane ngithola ngathi nesitho sakho sangase sihambe bese uba isimo sengathi ayisavuki manje noma uthi uhlangabezana nesimo sabantu besifazane engazi ukuthi mhlawumbe ngizothi isimo sento enjani kodwa manje ngiyalandela isimo somuntu ongathi unesimo sento ayigcinile egcekeni thizeni ahlala kulo okunesimo sento engathi ivaliwe khona phakathi ngathi nesimo sezinto ezikhona ivale isebenzisayo ngathi isimo somuntu onomcebo kodwa ongezanga kahle kuye ohamba besimo somuntu ongathi umbatha la ngoba uthi umuntu ngesikhathi embatha nawe engathi ube nesimo sento engathi uyayizwa ngathi ngena ngesitho sakho sangaphambili ngathi iyasibamba ngizwa ngithina kodwa wanganaka wayethi mhlambe kwenzeka into ejwayelekile emkhulu kodwa ukuthi umuntu omdala lesimo salento ihambe yazi usala kuwe njengesimo sento eyithunzi ngoba wesinsikhathi uzwe ngathi khona isimo sento engathi iyakulandela noma uhamba uzwe wesinsikhathi mangakhona umuntu ongathi uyakumemeza lesimo salomuntu akazange azakuthola uphumla ngoba useyitshela ukuthi isimo somuntu ongathi uzophila naye kuze kube kakade njengoba ubona ngathi ngisho nesimo sabantu bayakubaleka nabantu osufuna kuba isimo sento umsebenzi bonala nje isimo sangathi bahlangana behlukana negama lakho usuvukele izitha ngisho ekhaya ngisho endaweni lapho phila khona mkhulu angazi noma mkhulu konke lokho engikwazi engivezayo mhlambe noma engizothi kuveza omkhulu uyakwazi noma uyakubona na ngiyakwazi makhosi ngoba namanje uthi mangingena lapha mkhulu ngiyezwa ngathi kwamina ngishaya uvalo hlala ushaye isimo sento uvalo ngathi lesimo salomuntu unayo indawo ukukhafula ukushaya wethuke wesabe ngathi khona into ozoyibona makhosi kunjalo ke mkhulu lento lo muntu kwenzile impela kakhulwana udinga nje usizo lokwelasha ngathi kodwa ungakuthola izinto mhlambe ngoba abanye abantu bayahlola kodwa uthola ukuthi abayikholwa kahle mkhulu lento yokuthi mhlambe izinto esizibona ziyizo ngiyangithanda kube ngathi umuntu ungamnikeza izinto ezizomenza ukuthi abone yena
ukuthi lento engikhuluma ngayo ikhona mangabe imnikeza izinto zokuyiklina ngoba umuntu nomuntu ophilayo unalo idlozi ahamba nalo uyabona nothi ukuthi abantu abanedlozi zangoma kuphela umuntu nomuntu ophilayo unalo idlozi ahamba nalo lele likwazi ukuthi wena mkhulu mhlambe uzothatha indlela engalungile uze kukhona into ekuphikisayo ilelo dlozi ngesilungu bathi guardian angel kusuke kuyidlozi lakini leli liphila kuwe just that lelo mhlambe suke lingekho active ukuthi lingasebenza ngabantu kodwa likhona for ukugada uyabona uma ngabe umuntu ngimnikeza imithi ngithi akake thathele imithi ayisebenzise ngisuke ngifuna lelo dlozi libe active ngoba ukungcola komuntu ukublockeka kwedlozi kwe communication between yena nedlozi lakhe kwe connection lokho kwenza ukuthi into zakhe bese ziyaphambana nokuzo njengoba ubona into zakhe ngathi ziyaphambana sekunomkhathi phakathi kwakhe nezidala zakubo ngoba manje use umuntu ongathi ugadwe yilento ahamba nalo lase liyaqhela lona kuyi uyabona njengoba liqhelile ke kuyi yikho ehlela inkinga phezulu inkinga phezulu kwenkinga ngoba lithe mase libona kubuzi yikho kwamadle siwabiza ngeyithutha asisho kabomkhulu kodwa siwabiza ngeyithutha ngokuthi uma kwakho into engenele kufana ngisho ekhaya uma kwakho into engenelele idala ziyaphuma idedele izilwane zichanasi uyayibona into enjalo ilento yenzeke kulomfana nje ubona izinkinga ilakanyana phezulu kwakhe sekunomkhathi phakathi kwakhe nezidala zakubo ayisakwazi ukufinyelela kuye zimvikele yikho ebona izinto imehlela manje ukuze ayibone lento engiyishoyo ngoba usemncane ngiyamuzwa nje ukuthi uyayazi lento engiyisho kodwa usathukile ngathi into angakaza yenza wakwahlola ngaphambilini mkhulu hayi angazi ngiyambona uthukile kakhulu ngifuna ukuthi ke yonke lento omkhulu ukuze angaboni mhlambe ngathi kuganga ngaye noma kwenzakalani lezi ingane ezincane zibuye ingakholele noma zinemdanso yabo uyambona nje ukuthi unjani kumanje umuntu wemdanso umuntu wemdanso into ezokwenzeka ke ngicela uzofuneke kodwa ake ngiqale ngizwe kuye ukuthi uyafisa mhlawumbe uqhwa nosiza ngifuna ube sengathi ngiyamgwamanda akukho ukuthi yena uyalifuna lelo sizo ngixolise nje ukungena olimini mina ngisuyena futhi angisiwa kubo futhi asihlobene sazani ngiyamqala ke mina bengiqala since kade efika ekuthini ebhalele kuthina saxoxa naye kodwa izinto ozibona la ithi same thing angixoxele yona ngazi ukuthi ubukhona ngesikhathi esixoxele inkinga abhekene nayo ngoba lo muntu okhuluma ngaye wesifazane ogange ngaye into asixoxele yona ngathi ubukhona yonke into okhuluma ngayo oyibonayo la ithi exactly usisokhulile futhi lo mdala bekuyini mkhulu ukuxakeka khehla noma bekwenzekani and izinto seziyapeta zonke njoba yonke into ungathatha ukhona ngoba ngathatha ucuthile usilalele esixoxela ngenkinga bheka ngoba uchaza exactly chaza nje exactly yimbi kodwa lento yazi ubulala ikusasa lengane ngoba phela lo muntu uyavela njoba khuluma naye njoba ngimbhekela uyavela ngiyambona nje usisi nje yonke le ukuthi kunento kushusha ukuthi vele ngokuchaza kwakhe nje kuthina ukuvezile ukuthi kune room ebelingangeno khona la kade ehlala khona ngoba livela ngibona izinto nje lapha ngathi izinto eziwu6 ezihlala phakathi kuwona lo legumbu lele uthatha okunye wakulandelisa lengane ayihambi ziyodwa ihamba nento ethize manje okuyiyona yonevala into zakhe imgadi le konke lapha hamba khona noma esuthumelela isicelo somsebenzi le ndiko hambe kuvala yona phambili kodwa ke ngiyacabanga ukuthi mase yonke into oyikhulumile iyona futhi ngathi ubukhona ngeke sangena kakhulu kosekwenzekile noma ungaqhubeka sixoxe ngakho kodwa nje mina ngisasibona isidingo sokuthi sixoxe kakhulu ngakho kodwa sesifuna ukuthola lapha ukuthi kuyo yonke into oyibonile ngabe sikhona nesixazululo uzokwazi ukuthi axazululeke inkinga yakhe izoxazululeka mkhulu ngoba cha ukuyikhipha izinto ezizilwane mazi kumuntu ngiyayikhipha uyabo futhi okwakhe akukudala kakhulu ngoba bekuzofika ezingeni lapha azogcina engelawuleki khona wayena umqondo angagcina engalawuleki ube ngathi nomqondo wakhe uyahamba akudlali phela ukuphila nento eyisilwane ngaphakathi kuyo uyabona kube sengathi manje unabantu akababona yedwa egcine sehema njoba kungakafiki lelo zinga kusho ukuthi kuselula uzodinga nje ukuthi ngimnikeze khona le mithi la ekhaya eyisethi bayayazi abantu abaningi obalethelana nje bayazi bazokutshela bona abalaleli bakho ababukeli njalo bayazi kunemithi la ekhaya eyisethi uzofune bemnikeze ukuthi wasabazokuzobabiza bemkhiphele azoqhuma ngawo nje kusukela koqala owenza yonke into ehle njalo ngowesilwane aye kowesibuko bayawazi abantu njoba ngikhuluma nje bazokutshela futhi nabo ku inbox
ahambe ezofika kuwe idalwa unuze nazo igezeke idalwa kuwe izinto zakhe buyele esimeni aphindela kuyenhlanhla sebuyisa inhlanhla yakhe bese yenzile leyo mithi leyo ngoba angimgcabi umuntu ngingakamsusa izinto ezikuye la ekhaya ukugeza kwala ekhaya kuhamba nokugcaba kuhamba nokuqina ngeke ngimgcabe kusakhondamba na ngoba kuzobe ngiyivalela yikho ezoqala etholele imithi kanti futhi le mithi izolekelela wena Mthabelo ukuthenini lezi zinto engikhuluma ngazo uzoziboniswa yena ebusuku yes uzobe boniswa yini uzobe engaboniswa ukuthi isangoma kodwa uzobe boniswa ukuthi kuneyidala hamba nasobe sezimbulela ngoba azobe yena esehlambulukile yes kodwa kuzothi ngasekugcineni ke bese siyomgeza lapho ezobe sesimgezela khona ukuthi sesiyamcupha siyamqinisa emva kalokho ukuthi nomathi usephinde wenzani ngoba usemncane lo mntana usangaphinda angene empikingeni efanayo kodwa meqinile angeke kusafana izokuphinda ikwazi ukuthi impilo yakhe izokwazi impilo yakhe ibuya libe yilento adiyona ngoba into yenza kube nzima kakhulu uyenza nje lento uyenza emntwini moya lo mntana unemimoya manje kuvele kwangcola nemimoya yakhe mhlawumbe ube umuntu ongenayo imoya uyafana njalo nawe mina nje angazi nawe ngiyakubona nje isangoma esingenamiyeko kodwa akasikho ku sekuyena uyafana ngiyathi ucashile lapha kule nkonzo yeniziyo ngicasha khona nonke phela lapha sonke saqalisa ngicasha khona ngabazwatshelo bathi isiyoni kodwa vele ngisiyoni phela hayi ukubona siyabona sidlala kulungile mkhulu uzothola le mithi uhambe nayo uyoyisebenzisa into endlela ke ngiyenzeke ngizokuthatha ibhaliwe yona kodwa ngiyaye ngithi umuntu akashutha umuthi ngawodwa ngichaze ngevoice note usenza kanjani udlulele kolandelayo angikuchazeli imithi yonke ngichazela lo wodwa uqede ngawo siye komunye uqede ngawo siye komunye kuyothi le mithi usuyiqedile yonke ke mkhulu bese ubuye ngizocela ukuthi ungenzele nje ngesikhathi uyisebenzisa khona izibonakaliso amaphupho ovukana ungitshele ngoba azobe sidirect ukuthi kwenzakalani ngesikhathi ulasho amakhulu wenze kanjalo inamba kuyinikezwa uye ubhuti ngiyacela nje Nkosi yami ngiyazi ukuthi njengoba sixoxa nawe kanjena ababukeli bejabula Juliet TV bawuvele beze kimi bedibane nami emgwaqeni mengifuna inamba yakho kanti mina nawe sidibana manje sijoba sihlukana manje sizobe siyagcinana okanye inamba bangayithola eoffice kodwa ngiyacela nje ngamakhulu nje amabomu ela usala ukuthi usuyibiza inamba ukuze abafuna ukukuthola bakwazi ukuthi baxhumane nawe direct ngaphandle kokuthi baze bexhumane nami ngoba mina yebo khona ushilo wathi ngiyisangoma kodwa ke mina ngakabikho kule level yokusiza abantu angikwazi ukusiza abantu so ngiyacela ukuthi ubanikeze ababukeli bejabula Juliet TV inamba yakho ukuze ofuna usizo noma ngabe ngiyacabanga ukuthi nokuningi okwazi ukuthi ukwenze ngabatshena bakwazi ukuthi ubasize ngakho abantu bethatha inamba yakho ukuze bakwazi ukusizakala sokoza ngicabanga ukuthi nje okokuqala njengoba bebonile umuntu ohlushile imoya yakhe yangaqonda kahle bathi baqedile kwakhona la kusala khona ngiyamqaqa oqala phansi kodwa cha ngimthatha umuntu ongangikhonjiswanga umuntu uyangikhonjiswa ngisahamba ngoludala uyangikhonjiswa hayi ukuthi ukhetha ukuthi uyakuthanda ufuna kube khona ama sign angangiboniswa ebusuku angahayiza akusajwayelekile ke lokho kodwa isikhathi esiningi umuntu uyamphupha umuntu engamazi uyabona angafika la nomunye ethi mase ngibona ngathi ke wangibona ngathi kanti mhlambe khona la khapha kwangibulelwa khona angiveli ngithathe noma ubani ngithi hayi woza ngikuthwasise ngoba unedlozi cha ngiyathwasisa njengoba vele amathwasa niwabona ngiyawabonile impela la yes nasekuqaleni lomfana ngiyakhumbula la eqala la vele lapha sesigeza nale yes bakhona nabanye uthwasa sebaphuma laba abanye sake sebafica eqala ukhona waphuma oyedwa Ngikhiphe nje khona umunye usiswayo waye dark nje wayenomzimba wakuba konje umkhizi exactly lokho ayisiza umkhulu yebo waphumba useMaritzburg nje lapha sesebenzela khona basekhona abanye umshando nombuyazi bakhona nabanye abalungiselela ukungena lozo zime njalo umuntu ohlushwa imimoya ngiyayilungisa ekhaya ngenelele ilwane anisalali ngiyasikhipha ilwane umsamo woniwa wagezwa kwantshontshe inyongo yonke lento umsamo siyawuguqula siuqale kabusha sivusa amadlozi abe active ekhaya kwazi ukuvela umuzi ngoba umuthi wodwa usebenzi idlozi iqala umuthi ngemuva uma idlozi lilimele kufana nokuthi umuntu ushaya impande ehlahla kodwa ubhizo uchelela amaqabunga kufanele ukuthi kuqine impande phansi ukuze sizokwazi ukuhlahla ukuma so mina inkinga yomuntu ngiyilanda phansi emsamo njengoba ngizwe ngithi naye umntwana lo ngifuna asebenzele imithi ukunyakazisa idalo zizokwazi ukumlekelela ngoba ngayikhipha yonke imithi yami mangabe idalo zakubo zinganyakazi angeke kuze kwenzeke lutho umsamo ngiyadila nawo kakhulu idliso ke bayibonela abantu ngilikhipha nje galakala ayingayibonela noma ngabe umuntu selimlarithe phansi ngiyalikhipha umuntu umelandela imiyalelo yami ukuthi yenza kanje thatha la mabhodlela hamba waphuze kanje umuthi waphuzile buzo ophala uma ekulalelile lokho liyaphuma idliso galakala ilumbu futhi liyakuhlupha
uyeza ukuthi unesiso ngasiqondi kuyenzeka nedliso lihambe nelumbu yonke lento ngiyayishaya uhlushwa isilwane uphupulele nomuntu yonke kuningi ngashona ilanga vele kodwa ngoba akuqondene nomkhulu angifuna isithemeleze kakhulu sengabantu phanje inamba mhlawumbe makhona ke nofuna ukuyibuzela inamba yami ke ithi 067 057 23 09 ngiyiphinde 068 057 2309 angazi ngathi ngeke ngayidideka kancane kufanele kuningi baningi nabantu kuningi okay asivele nje siyenze besimple lento asiqale ngephansi asiqale phansi okay inamba ithi 068 057 23 09 yes injalo abangangitholi mhlambe makwenzeka umuntu athi uyabheka akayiboni noma akayizwanga kahle inamba ngicabanga ukuthi uyo emailela kuyo iJabulu Jule TV ubokwazi ukuthi mo emailele kuiJabulu Jule TV sikwazi ukuthi simxhumanise nawe uqobo ngoba uJabulu Jule ikhona ku TikTok ikhona Facebook ikhona ku YouTube automatically sikhona abanye ke bake bengihlupheke lapha bafuna wena bafuna ama-office bese ngiyabatshela ukuthi laphana uyadirectwa e-office awuzenzeli ngiyajabula muyicacisa ngiyathi uyadirectwa e-office liyakhetha uhlu labantu kufanele besize ngoba phela vela kuzona zonke inkinga baningi abantu ababhalelayo futhi siyayikhetha ney'nkinga ezingabona umhlaba wonke nothi ngoba ningasizi bonke abantu angani uma ngisuke ngibachazele kahle abanye baye beze becabanga ukuthi ngisuke ngingasebenzi anti khona okunye sikwazi usibona ukuthi ayilokho akufanele ukuthi kuze kuvele kubantu sikusebenze nje ama-camera yes siyakwazi ukuthi sikusebenze but ngingabonwa ama-camera okunye ke sikuvezeke kodwa ke singakaxoxe isethi indaba ngiyathanda sixoxe udaba labhude engifike naye mhlambe khona osungamnika khona ngizomemeza uthwasa Mbuyazi ngicabanga uyeza uthwasa uyena ozomkhiphela imini kodwa ke mkhulu noma umncane uyaneliseka ngakho konke mhlambe okuthe kwavela nangesimo sento ngoba angifuni kube sengathi mhlambe siyakukhulumela ikakhulukazi ngoba umncane abantu bayakhuluma ngangibuka nje lapha ama-comment bazothi leyo ngane nayo ngathi niyibambe ngenkani uyabona kanti kuhle uma uyikhulumela bebona ukuthi usizo uyalidinga futhi awuxwayani nesimo sonke lesisenzeka lana ngiyakuzwa amakhosi okunye vele sabathe wakubona khona nje so ngiyakwazi kuyikhona ngiyathamba futhi ukuthi ngizosizakala hayi ungixolisele kubazali Nkosi yami ngiyazi abanye abazali banakho ukuphambana nesimo sokuthi kuhlolele ingane yabo ngizocela mkhulu usondele ungikhelele imithi la kuze kusheshe nje ungezi nama-containers nama-plastic umkhelele isethi yokuqhuma akhona khona la sokuza kungcono ke mkhulu umunelisa kodwa nje ungixolisele kubazali kusami bazothi bebona umntana abo ney'nkinga zakhe seyigijima yonke indawo lena akuyona inhloso lo inhloso thina enkulu ukusiza inhloso ukusiza akuyona into ethini kodwa ke kuzolunga khehle ungabe usakhathazeka kakhulu lo nonkroyi lo bethu uzamile mesho wethu kubophini yazi futhi lo muntu beyibophelele ngane ukuthi ufuna engathi ngangenza lutho izicabange yena yokubona ingakwazi ngisho ukulala noma ithi yenzani ebefuna nje ingenzi lutho ingane izihlehla icabange yena egugile emgaka ngoba phela beniphinde nihambe nilale kuze ezibizayo impela makhosi futhi uyabuthanda ukazikazi babele bakubamba uya futhi uyabona ngathi uyisokanyana nalo mfana futhi nalento kazi yathi lawa yathi phela nalo leli awuyalibona awavimbe nje lenze ngaye khani ukuthi hayi ziyabuya uyambona futhi uyisoka futhi bithi yamnqanda amnqanda wanqandeke kodwa ngenhlahla wakwazi ukuphunyuka egcineni uzophunyuka ngombona nje sihamba nontanga yakhe lo muntu lo hayi mungasizela yena Nkosi yami uphazamisa idlozi lengane sisokujabula noma ungasayifaka imiyalelo vele ngithe uzoyishutha umuthi uzoshutha nje mina ngithi sengiyakwazi ukuyibona bese ngimchazeleke kanjalo ukuthi yini azoyenza nangu omunye thwasa umbuyazi lo wangapha eMtuba wangakithi wangakithi kuphi noMtuba kephi thwasa umchazele
yini wasikahle Asomkhe. Hawu, wangakithi impela lo muntu lo. uyoba Mina ngwasophondweni mina. Hayi, Kuphi noSomkele? emgezi. Emgeza ngiyakwazi bengihlala lapha eMdolomba mina ngifundana uMathiya mina. Amdolomba yakwazi sona sport sangakithi. Lapha nje koMagwaza uwelela lapho uto igenge yangakini uyabona. Nomhlambo wemfene ngangigibela imoto yakhe lo baba lo. Ngiyaxolisa ukubiza igama lo baba umdala ngegama. Kodwa khona ngisho igama azizwa ngalo. So ngangigibela istaff sakhe. Ayiningi lapha e-playground lapha ngangidlala kulo ngisafunda khona lapha e-high school. So ungangakithi impela. hawu wangakini Wangakithi impela. hayi ayidlali ke ngimuthi le ubona ngithintisa yona nje meke yawuthinta hayi kuyacaca khona nje okwamanye ama commenting post abantu bebonga khona owabonga umbuyazi ngokukhethekile ebonga yena lo ethi njalo ufike waphalaziswa uye isandla sakhe sithanda ukuqina impela emthini mawuyenziwe uye nje ngithi manje into engike ngiyenze mangabe sisiyobethela ngiyayithi ngihlale ngithi abenze ngize ukuthi bafunde umsebenzi hayi mangithinisela ngathi akacupha hayi Shawani. awu zibuyela kumnikazi asithakathi kusama abantu ngiyabazi izangoma bathi ziyathatha cha thina siyacupha nje mase uphinde uthinta iparish lakho yolidla wena Uzofuna ukutshalela. awuvuna ukutshalile bakuthi asibemeza igama lamuntu vele phela siyaphilisa asibulala Hayi cha kuyinto right le ngoba hawu ngamangala kabi sengifonela abantu bako UK uboningaze laphi bathi sikubona ejabulile ngithi lento kanti ihamba izifike lapho na labafana baze bangiyala ngama TV sekufuna ngikhuluma isingisi ke manje ngahlola ngesingisi kuyasiza nothi umuntu ajike esikoleni wahlola ngesingisi. hawu ngani phela ngithi umuntu mase UK abanye bethi gogo uzosisiza kanjani nje ubukuthi manje sawu unala iPhone ngiyahlola nje abahlolela iPhone bakhala minye imbisi ngiyaqala jabule UK ufike kanjani hawu kanti le international Ngiyazi konke siyabuka international party ayibengayitsheni thini nako UK ngijwayele ko bengingakwazi ngifuna ukuqamba manje bengingakwazi inkulu lento yakho omkhulu inkulu futhi nje uyabasiza abantu uNkulunkulu ngathi angakubusisa nabantu obasiza ubasizakala ayi kanti ke mina ngibonga abaphathi bami ngoba ngicabanga ukuthi ngaphandle kwabaphathi bami nama ngilutho yabona ngiyakhumbula ngalesi sikhathi ngisayidukiselwa nje i2K abaphathi bami bakwazi ukumanage into zami ngendlela eright ngoba abantu abona babengekho ayi kwakuyubhini hayi kwakuba konakele kakhulu hayi kodwa nayo uthi unedlo zeliphilayo noma kwathi kuya usathana wezama lala la ngavuma awukho lo plastic ophulumkhulu umqalaze simfakele ku nansi ke imithi yakho omkhulu leyo umakhuculula lo owesilwane owesibuko njengoba owesibuko nje usenziswa nesibuko uqhuma lesibuko isibuko sifake phakathi emanzini uthelele umuthi lapho usuku uthwebula makhonto ohamba nayo khuluma uthi makhonto engihamba nayo ngicela iphume ihlale kulesi sibuko usebenzise isibuko mawusiqeda lapho uyasikhipha usibeka sibheke phansi la ngeke ukuthinte khona umuntu esothintwa wena wedwa khona ukuthi ngosuku lesithathu ukwenza lokho bese uhamba impambaneni zomgwaqo ufike ukhulume nalesi sibuko ukuthi wena engikade ngihamba nayo ngathi ufuna impilo yami ngithi sala la wenze nje usiphihlize phansi uhamba ungabheke emuva lo musebenzi usebenzisa nomesi ukukhuluma ubugoqoza ngomesi ubumbozi luqhuma sebenzise kathathu noma ka5 wonke imithi usebenzisa insuku ezugweje 3 or 5 akubiki insuku imithela ekhaya kuba 3 times mangithi 3 times 5 times kanjalo ekseni ebusuku ekseni 5 ekseni ebusuku ekseni 3 you understand uzoyenza njalo bese lena ke yenhlanhla lezobuyisa inhlanhla yakho uzobeka emva kwalokho usungagezwa ke ngoba ukugeza la ikhakhamba lokucaba yikho ngiqalisa kule mithi ngiyacabanga ukuthi izokusiza kakhulu kodwa mawuba nezibonakaliso usiyongithinta njengoba wabhiyiza inamba ngiyimemeza bazokubhalela nothi semasuphume usuphuma usuhamba Makhosi abizwa ngicabanga kuzwakele mangabe ungazwanga usuyolokhuza inamba izobikhona uyobuzisisa lapho ikhanda ugazi ke kakhulu kazi lapha ngasekugcineni ngoba le iyaclean iyalwa le mana akusiyo anganoma sengiro akuyona into ezomenza asonke kugcina sekusondela lapha esimame mawala ayi bayasondela kufuneka ayibambe yena
Asazeni uma ukwazi ukuyibamba. Bazoyiletha azame phela ukuyibamba. Ufakele nje. Azame ukuyibamba ngoba abasondela impela bese. Hayi insizwa kusho ukuthi sekufanele uyibambe. Hayi akuvaleliswa komkhululansi imithi yakho. Cha. Nika ningibongeleke nakulabo ababukeli beJWJ. Mana bavele bekhethe mina ngoba phela bakithi baningi abalaphi bendabuko. Futhi ke oza kwethu kosami mina ayangibadlela umona ngiyafisa ngiyangibafisela okuhle nabo kodwa ke umuntu nomuntu ngiyayithi mina ulawulwa yidlozi la. Njoba bengikhethile nje kusho ukuthi babo ukuthi yini engiyenzayo iyenzeka yini. Abangokuthi okukhulu kakhulu ilapha sekuthenini ukuthi awuwandanga kakhulu la kodwa umsebenzi yakhe iyona ekukhulumelayo because ungakhuluma okunye but izenzo zisho okunye so ngicabanga ukuthi okudala ukuthi bagcina beze bekhetha wena kusho ukuthi babona umehluko banothisa yonke into indlela okwenza ngayo ngoba bakhona phela nesebebuya lapha abaqhamuke endaweni ezikude vele abaze bafika la kuwo sebeze bafika la besuka kuJWJ. Ayi thina singabonga nje ukuthi lokho ukuthi usiza abantu kusho olukhulu ngempela kakuthina ngoba thina uma bengasasizakala ukusiza kwakho ababukeli beJWJ automatically kusizakala nathi yabo because once usiza umuntu nje emuzi kuwe wena Mthapela kuyasiza ukuthi ngesikhathi abantu bebonga ukuthi ngasizwa ile yandoda noma kuthiwa awazi kuhle kuningi okuhle nawe kungakwehlele empilweni ngokuthi kunomuntu obekhala osengasakhali ngenxa ukuthi usizwe uwe yabo ayi kunjalo hayi usike akuvaleliswa omkhulu bakhanyise kwesami kube kuhle kwemhloko so balandela ngenamba thathunikeze umfana lenamba makungenza ukuthi akayizwa ngikwenze ukuthi akwazi ukuluza kahle ngithi yakhe. Hayi ngoba yonke into isikhona baphathi sesokwazi ukuthi sithole silandelele la isala khona hayi sesiyobonana seqedile imithi esezoqedela asamba babukeli bakwaJWJ asibonge nangumfowethu sihamba naye manje sesiyongena emotweni sinethemba lokuthi sinefikela ekhaya uMaphosi Ntombela umehluko empilweni yakhe uzoshintsha wonke amabhadi nezichitha beshawe ngazo sekuzoba nemehluko noshintsho empilweni yakhe sesizokwazi ukuthi silibone so okwakho lapha ngasekhaya ukuthi nawe unenkinga icishe ifane neyakhe noma iningi inkinga siyazi ukuthi inkinga ezihlasele iningi ihlukahlukene sibhalele nawe sizokwazi ukuthi ngelinye ilanga sifike kuwena sizokusiza nawe ngenkinga obhekene nayo ukhumbuleke ukuthi noma bekuthusha usibhalele qhubeka usibhalele because baningi abantu abasibhalelayo abanye sihamba siyobasiza singasho ukuthi abanye siyasho wena ungalapha ngasekhaya ungakhohlwa ucofa subscribe ngathi ucofa notification so that onke ama-videos sithulelana phela azokhotha aqale wena qala asiphinde besidibane i-episode elandelayo bye bye.